Zaphinde lenkulu. Mamkhize! We Mamkhize! Mamkhize! Oh, wena uhleli nawe Mamkhize. Oh hey. Hey, uhleli nawe Mamkhize. Hayibo, uyabona la? Uyabona mse ngiphethe la ma. Hey, ngiyakutshela yabona namhlanje. Shopping. Hawu, usho kanje baba. Uyabona la? Usibi uthena awusoze wangishiya la. Awusoze wangijolela futhi mina ngishaka lembiza la Mamkhize. Hawu, usho ukuthini manje baba? Manje wena uhamba utshela ukuthi abantu mina ngiyakujolela. La ngakujolela nje nangelilodwa ilanga, nangelilodwa ilanga. Hey, ngoba umuntu uyajika. Sewakhuluma ngami kanje masineka. Noma ke ngabe buthatha imbiza ke. Bosungeke uze uthathe imbiza yokuthi nje ikwazi ukuthi ikhulise lento yakho, ibe strong, ikwazi kula. Ngiyaxolisa baba. Oh. Hayi, sokhulumile Mamkhize. Shuthi yonke leminyaka le mina ngiyasincoma mina. Wena ujabulile sonke lesi sikhathi lesi. Ngiyaxolisa baba. Hamba mfazi, ungaze uhlangane nogesi. Hawu, ngiyaxolisa baba. Ngithe hamba mfazi, ungaze uhlangane nembala. Hawu kodwa baba ngiyaxolisa. Hayi, shuthi akuhambe mina. Ngaze ngiyithola sengiboshwa. Hey. Awu baba, hamba kabuhlungu kanje. Hey, angicasula uMamkhize. Hey, ngizobhonya umuntu baba. Hey, uMamkhize lo ngeke kanje usenzeni? After 10 years emshadweni, uzongitshena manje ukuthi nginento engangenso yenyoni. Esoft. Hawu, kwangafanayo kodwa noMamkhize. Hayi kodwa nami bengile ngiyibuza. Ubuyibuzani wena? Eh? Busibuzani? Ukuthi uMamkhize ubezwani kulento yakhe engaka. Jesu! We baba. Usufuna lesibhedlela nawe? Hayi bafu, ngiyadlala ungaqhubeka uhambe. We baba. Hayi bafu, ngiyadlala lapha. Ngiyadlala. Yazi wena, sokubulala ngesibhaxu umfana wami nezo. Eh we madoda, ayishodi. Ubule ufana like magic. Hawu, isiyenzeni futhi le ndoda yale ekhaya? Sengizwile ukuthi ufana like magic uyena oqeda inkukhu la endaweni. Uphi? Wendoda, njengoba ufike usunolaka uneshaya nganani ukuthi uMagic uyena ontshontsha inkukhu? Ngeke ngisukele ngizokhuluma amaponge la. Ingane ziyasho la endaweni uzimbonile uMagic. Uyena odla inkukhu zabantu. Nezami uyiqedile. Uxolana, wena ubuka le ndoda iqinisele into ayishayo. Oh madoda, nahlangana kamnandi kangaka kunebraai yenkukhu indawo ekhaya. Nemuzwa ke, nemuzwa into. Ubulala ke nduku. Kwenze njani? Ma wo, nikaza achaze. Achaze, miyeka achaze. Achaze. Nganganikeza ithuba manje ngachaza, ngichazani? Ime bafu. Iqiniso ukuthi wena udla inkukhu zabantu ngempela. Hawu, cha bo. Yazi uqamba amanga njalo wena. Umfana kaNgcobo wakubona ujahe inkukhu lapha. Kanye nowakasithole futhi naye wakubona. Ngeke bekhuluma into engekho abafana. Hawu. Shuthi abantu abakangazi ke mina la endaweni. Abakangazi ngempela. Ngokudlala nje uthashi nezinkukhu sengaze kuthiwa mina ngijahe inkukhu zabantu, ngidla inkukhu zabantu. Manje wena uqonda ukuthi udlala uthashi nezinkukhu? Nanje njengensizwa kumele nazi ukuthi kubalulekile ukuthi izinkukhu zijime. Zonke hayi izinkukhu kuphela, izilwane zijime, zi-exercise, zibe fit. Nabafowethu laba bayazi ukuthi mina ngike ngidlala umarathon nezinkukhu zala ekhaya. Hawu, bafo.